Sanibonani uMC Menzisitolo nangilo weindaba zasejele. Niyazi ukuthi makusuke kuyilezi ikhathi zamaholidi ngiyaye ngikhulume ngokuthi ejele kuyaye kwenzakaleni. Ke sengakhuluma kakhulu ngokuthi kwenzakalani ejele makusuke kukhisimuzi. Makusuke kungamaholidi kaDisemba. So ukuningi seniyakwazi. Bengithi ngizama ukufaka isithombe la selist yezinto umuntu angayiphatha uma ukuthi unobhuti wakho, nosisi wakho, nobaba wakho, nomfowenu, sibari wakho, indoda yakho engaphakathi ejele. Bengithi ngizonikhombisa manje angikwazi ukuyifaka la. Mangithi ngiyafaka kuba into encane akufundeki kahle. Kufuna ukulekelela laba abafuna ukuyobona izinsizwa noma amadoda or amasoka abo noma abayeni babo abangaphakathi. Makusuke kuyilama holiday ke akanje ngoDisemba, amajele ayenikeze iziboshwa iprivilege noma amalungelo ukuthi kungene ukudla ngaphakathi ejele lokho kusuke kungangeni. Angithi ukudla ngene ejele ngaphakathi. Mawusuke uyobona umuntu bayazi abayibona abantu amajele. Mawusuke uyobona umuntu ejele umphathela ukudla, ufika kudle la evisithini la enihlezi khona nobabili. Akudla kuqede. Mayengaqedi njalo mhlawumbe udla nesinye isiboshwa or mayengaqedi ujika nakho wena osukumphathela ngene ukudla ejele. Kodwa makusuke kungamaholidi kanje kuyangena. Amajele kayayikhipha ama list ukuthi nansi into engenayo, nahu izinto ongayiphathela umuntu okungabhaliwe kwi-list kuyajika. Cishe ifaneke nginayo ilist yaseqala kabusha, Waterfall, Seafontein nakwamanye amajele, uNew Prison, Sun City. Izinto ezicishe ezifane nje. Izinto ezicishe ezifane bengithi ngizonifakela ilist la manje angikwazi. Mangithi ngiyafaka mina bengithi ngizonifakela ilist ibe kuyi-full screen. Mangithi ngiyayifaka angikwazi, ngiyahluleka vele ngene into encane lapha into engizokufunda ungezukwazi ukuyifunda. Kodwa izinto ongayiphatha ezidliwayo ungaphatha tin stuff, tin la kabhontshisi, fish and all those things, tin nje. Mhlawumbe ungaphatha ijele ke liyalithi tin awu4 per isiboshwa noma u6 per isiboshwa esisodwa. But mawufuna ukuphathela umfowenu wena noma ubhuti wakho noma ubani osejele ufuna umphathela tin awu20, ningahamba nibe babili nibiza abantu abatha iziboshwa ezo3, umtshenda anginike iziboshwa ezo3. Then manifika lapha evisithini kube ngazi ukuthi tin awu6 awalesi siboshwa, awu6 awalesi siboshwa, awu6 awalesi siboshwa. Wathi wena uyazi ukuthi akabhuti wakho, ungabe ubhuti wakho, ngabe indoda yakho. So kuyaye kwenzeke kanjalo. Kufana noma uphethe ama200 kwamanye amajele nje isiboshwa sisodwa sikwazi ukungenisa ama200 kwagwayi amabili kuphela, not amathathu, not awu4. Kodwa mawufuna ukumphathela ama200 kawu4 kagwayi umuntu ongaphakathi ejele, umbiza nesinye isiboshwa, uyakutshela isiboshwa somngani wakhe, umbize naleso siboshwa eze nasevisithini, siphathe 2 ama200 naye aphathe 2, bese ngathi awalesi siboshwa masibe ngaphakathi ebese simnikeza ke lesi siboshwa. Ungathenga ama-tin stuff, ungathenga ama-biscuits, ama-itsamo, ungathenga ama-cornflakes, izinto ezingenayo zonke lezo. Ukudla, ke ukudla cooked food, into osuku elilodwa le ngoba into umuntu ayidla namhlanje kusasa kuseni ufuna ayiqedele, ngoba ingaqedela ngizobola phela kusehlobo. Ejele kuyashisa makushisa. Yinenye i-coffee, ama-tea bag, ushukela, into zetiye nje into zetiye. Ebese nama noodles, ukudla lokhu okungadingi ukuthi ukupheke. Yabo njengethini nje. Angithi ejele kuphekwe ejele ukwazi ukupheka isiboshwa. Kodwa mawusuke umphathele amathini amaningi, uma ukuthi umbhuti wakho lowo umuntu okwazi ukumokola, uyakwazi ukuthatha ithina lisekitchen bemphekele maye khona isiboshwa amokola nasekitchen. Kodwa nje in most of the cases mawuphatha ukudla ejele uphathela umuntu oboshiwe, awumphathela ukudla kuzodinga ukuthi akupheke. Njengama tin stuff nje, ama tin stuff into vele siyifaka emanzini leya
into esasifaka emanzini abilawo leyana isi right noma futhi sivule nje sidle njalo no fish ama noodles ama biscuits bemaningi njengoba sengishilo nezito zeti yini nje enye futhi eqhamile yeah ilezo zinto nje kanjalo nama cornflakes and all that nama instant porridge nama movite anything nje engaphekwa uzothi mawidla uyamphathela ke nama sweet ke amakinati and all those things ezifana nalezo kodwa nje ukudla kuyangena ejele kusukela in fact amanye amajele aqale nge50 aqale ngaleya weekend kodwa amanye aqale ngeholiday la nge16 amanye kaqale namhlanje kuvumela leyo nto kuyoze kushaye njengoba uChristmas nje ungolwesine namhlanje kuChristmas kuyiChristmas day kushuthi no New Year uzobe ungomhla ka1 uzobe ungolwesine bomhla ka2 bomhla ka3 bomhla ka4 uqondana ne weekend so zonke lezi insuku up until umhla ka4 izinto ziyangena ejele umkwazi uma kunesihlobo sakho ofisa ukuthi uyosibona ilokho bengifuna ukwedlulisa bengifuna ukunivezela nikhumbule ukuthi amanye amajele awuveli uye nje ungabhukhile njengako Westville eWestville awuveli nje uye ejele ungazange ubhukhe uyafona ngomsombuluko lesibili lesithathu ufona usho ukuthi ngizozobona ubani ngolwesihlanu la ngomgqibelo or ngesonto amanye kamajela wabhukhe uyahamba nje uyobona usibani bani kodwa ufuna wenze sure ukuthi lo muntu wakini oboshiwe uyakwazi uyazi wena ukuthi usekulelo jele ngoba amajele ehleze ephenduka njoba kungoDecember nje kungoChristmas kanje ningacabanga ukuthi kumnandi njoba kungena lezi zinto ezingenayo bese nicabanga ukuthi kushuthi kumnandi ejele ziyabusa ibo liyaphenduka linje zinje niyafika nezinto ejele nifike niphathele izihlobo zenu abanye basuka koThekwini angithi ijele phela lihlanganisa wonke umuntu ejele khona abantu base Eastern Cape khona base Western Cape khona base Gauteng khona base Mpumalanga so makusuke kungama holiday kanje isona sikhathi lesi abantu abaningi abakwazi ukuyobona abantu babo ngaphakathi ejele so kusuke kuhlangene yonke into ungacabangike mawubona abantu bephethe ukudla bese ucabanga ukuthi kushuthi kumnandi ejele ngalezi zinto akumnandi nike nithi ngena nje futhi iboshwa phela ziyagwazana khona eVisiteni kunjalo ayinandaba iboshwa lezi zenombolo ijuti yaphuma nje ukuthi eVisiteni ayifike ekhaya so isikhathi esiningi ke mandifike njoba kuChristmas yabo nje ntambama mhlawumbe ngizoyipost ivideo ntambama or ebusuku or ekseni insizwa seyingenile leze EST ngeke ngikhulume ngazo ngoba isikhathi esiningi makade kungama holiday kanje uma kade kufika usuku levisit kade kufike abantu bephethe izinto bephathele iboshwa abanye babasuke befaka amafoni koshukela ifoni nje ifakwa kushukela nezinye izinto nemali uyabo ziningi namahewu njengoba khona nanamahewu nje khona amanye amahewu okufakwe khona ogoloko uyabona ngiyakhumbula nje sise Vryheid mina eVryheid ejela umqongwane ngomunyunyuye la khona that was 2011 sizongena ku2012 that was 2011 sizongena ku2012 kodwa kunengoma kaZahara ngazi noma iyona yanqamla unyango noma yabo number 2 khona ingoma kaZahara nje eyayiseduze impela enqamleni unyaka kudlala lo ngoma nje thina sasidakwe sibomvu sesefried abale ngiyakhumbula ukuthi ngangisalala empedeni ophezulu ababelala empedeni ophezulu nje sagcina singakwazanga ngisho ukugibela sidakiwe sifaka utshwala ngayo lendlela engisho so kuyenza ukuthi nibaphathele abantu igrosa nayo yonke lento engiyibalayo ifiki EST ebusuku angithi izobheka namafoni abanye bafaka immese phela izisebenzi ifaka immese kulabo oshukela engikhuluma ngabo so ke izinto ezinjalo isuke izibheke vele ifiki EST ebusuku ifiki chitha yonke lento kade niyiphethe chithe kwashukela ichithe kwazama kuyafika nje EST kwamakhekhelana nofice sethelwe ngamanzi sekuzibhucu sekuyinto eningayazi so ukuyenzeka ukuthola ukuthi kade uphathele umuntu izinto namhlanje kusasa usekhala ngokuthi akasenazo kufika iEST uthola ukuthi mhlambe wena wazi ukuthi iEST yini leyo ukhale wena ukhale ngokuthi hawu ngimosha imali yami engaka ngiphathele usibani igross engaka usethi ayikho ithathwe ichithwe iEST akazi nokuthi iEST yini bese ucabanga ukuthi wena mhlambe usengene obugebengu
usedla ngaye abafana le gross and all that kuyenzeka kungena EST sekuyizinto engangayichaza ke lezo. Okunye okungenayo ama-under nama-vest namasokisi nibaphathele ama-under ama-vest ungaphatha 4 ama-pair ama-under uphathe 4 ama-pair amasokisi ama-vest kuyangena ke lokho. Nokunye ke umuntu asuke enze i-application lo suku yombona wele ke basuke benichazelile ukuthi bongiphathele ukuthi ngizokwenza i-application. Ngiyabonga kakhulu. Mhlambe ke okwesibili bafowethu ngifuna ukukhuluma nabantu besifazane kakhulu. Ngicela ukuphuza something la. Ningadi nathi ngiphuza amanzi. Ngiyafika nje khona la ngiyokhuluma khona. So mawukhuluma isikhathi eside. Mawukhuluma isikhathi eside mawuthi uyakhuluma ungathi ungaphuza amanzi. Okwesibili ngifuna ukukhuluma nabantu besifazane. Bosisi sikhuluma ngejele la. Ningacabanga ukuthi masikhuluma ngejele sikhuluma ngento yabantu besilisa. Ijele akusilela abantu besilisa kuphela. Kade kahle ngichaza lokho. Bosisi njoba ku December umuntu wesifazane ongasebenzi ngiyazi ukuthi nonke niyathanda ukuba bahle ngoba ku December niyafuna ukuluka nibe nezimpahla ezintsha niyafuna ukuba namagazinyo amagolide nifuna lokho nifuna nalokho futhi nina abantu besifazane nesifo esingajwayelekile sokuthi mukade ugqoka ingubo noma mukade ugqoke impahla yakho namhlanje emshadweni kaSibanibani leyo mpahla usafuna ukuyigqoka usofuna ukuyigqoka ngoMarch so kusasa kumele ugqoke nje imicimbi ithechithisa kanje sekufuna ugqoka enye nangalilela ngasefuna ugqoka enye unlike thina abantu besilisa mina nje bangigqolisa iskipa lesi ngiyakwa nongoma manje gqolisa iskipa nakusasa edolobheni kwaNongoma ngangibona ngigqoke sona ngafuthi ngingaswashile mangithanda phela makuthi ngifike ekhaya sekumnyama nje ngiyasibamba ngisinuke ngisithi ngizokusanuka iperfume vele ngisigqoke asifani nani thina. Ngiyacela ukuthi uma ungasebenzi umuntu wesifazane ungasebenzi noma ungenayo imali yokwenza zonke ungafuni ukuba muhle uzumeshe or uzufuna ukudlula abantu besifazane abasebenza abakwazi ukuyi-afforda bona ungakufuni lokho ngoba kuzokugaxelisa. Kunabantu besifazane abafuna ukuba bahle abakuphoqayo ukuthi befuna ukuba bahle ngalo December kodwa isimo sibe singavumi. Uthola ukuthi umuntu wesifazane usecela ngisho imali kumuntu amshelayo. Ucela imali kulomuntu amshelayo nje uyabona naye ukuthi le imbomothi le ngeke ngize ngenze lutho nawe ngeke ngize ngiqabule ngeke kwakubonana nje kwakubonana nawe ngeke ngize ngikwenze lokho imbomothi kodwa uyayimukela imali ayiphiwe le imbomothi. Uma ubona ukuthi le imbomothi musa phela ukuthatha imali yembomothi ngiyanicela. Uma ubona ukuthi le imbomothi le ungayithathi imali yembomothi ngoba lapha phakathi kwethu sizinsizwa abanye bethu sizishimane sishela ngeindlela ezihlukene abanye bethu bangamasoka nje weli ke niyakwazi lokho ukuthi abantu abafana. Kukhona umuntu wesilisa owazi ukuthi umuntu wesifazane mayicela imali kushuthi lo muntu wesifazane uyakuthanda or engakuvuma something. Kanti abanye abantu besifazane bakhona abantu besifazane abakhuluma bebe soft ngenxa ukuthi bafuna ukuthi ubanikeze imali bengeze ukubona bengeze ukwenza lutho. Ngiyacela ukuthi uma ushela umuntu uma umcela something or umcela ifavor mbuke kuqala ukuthi lo muntu lo mayefuna ukungilala engalala nami ngingavuma yini. Ningaba ngoba wonke umuntu wesilisa uma kusuke ekunika imali bosisi umuntu wesilisa mayisuke ekunika imali usuke efuna ukulala nawe egcineni usuke efuna something kuwe egcineni. Ningabalaleli laba bazothi hayi ayikho leyo nto umuntu wesilisa uyayinika intombi imali engeze ukuyenza lutho. Angikhulumi ngalabo nibayeke labo ningabalaleli labo nakho la ngikhona. Uma nje umuntu wesilisa ekushela noma beniyathandana ke umcela ifavor mbuke kuqala ukuthi uma sefuna ukulala nami lo muntu kungalaleka yini. Uma ubona ukuthi imbomothi
nemali akube imbomuthi please. Izolo ngikhulume nenye insizwa angisayixoxa indaba ngoba nathi nginamanga sengiyayiyeka sengiya highlighter nje. Izolo khona insizwa kanangoma engifonele ifuna ukwenza something ezoyifaka enkingeni kwayona. Lensizwa ivale ngomsombuluko emsebenzini ngomhla ka15 ubunini ngomhla ka15 ya bisebenza eGoli. Kushuthi ithe ngomhla ka2 November lensizwa ya inbox intombazane yangakuba endaweni nje. Yabo lokho ukuthi uma ususebenza eGoli bese ubona yazi usibani bani ngamshela uyabona. Nje wa inbox intombazane ayaziyo waxoxa nayo uyabona nje ukuthi yazi phela ngiyakuthanda nani intombazane iqala ibabazeka hawu wena kade usikhula nawe kwasho wacima ugoqe nje umjito. So nalomjito wenze njalo waxoxa nalentombazane kahle nje baxoxa bavumelana ukuthi bazojola mayifika lo mfo bazokwazi ukubonana and all that. Number 1 Majida uma usukushela umuntu wesifazane useGoli useThekwini usekuhambeni esemakhaya yena 1 kufanele uqale wazi ukuthi lo muntu unendoda yakhe noma engathi akanayo kuwe kodwa kufanele wazi lo muntu unomuntu wakhe azoba busy naye ngoDisemba. Yabona so kungangeni emqondweni kuwe ukuthi lo muntu uzoba busy nawe ngoDisemba unomuntu wakhe njengoba uvembuka nje manje wena ubona ukuthi yena kade enzani kade sindisiwe engenzi lutho unomuntu wakhe. So lensizwa ixoxa nalentombi from 2 November nje from November mhla ka2 baxoxa nalentokazi ukuthi hayi ke sizobonana kuyavuma intokazi sizobonana uyashoke lokuthi mina ngiyavala ngomhla ka15 ngomsombuluko and ngolwesibili ngiyekhaya. Kushuthi lo lesibili lo hayi lo lesisuka kulona ngolwesibili lo la ngomhla ka16 ngomhla ka16 mina ngiyekhaya kusho lensizwa yavala ngomhla ka15 ngomhla ka16 ngiyekhaya. Ithi lentombazana hayi ufike uzobufike right futhi kungakaphithizeli sizokwazi ukubonana from mhla ka2 November till mhla ka15 lo mfo lentombazana useyinikeze almost 7,000. Angazi kade ngithi ngizonifakela kade ngisendela ilokhuza iproof le yama transfer yabo lento ya Capitec nithi yini lento okusa bank statement nje okukhombisa imali ephumayo ya kulentombazana bengithi ngizonifakela la manje angikwazi ukufaka kugcwala screen ngoba mangikufaka mina kuvele kube ngamagama amancane kungafundeki angazi akekho labafana abajwala ukungisiza la. From 2 November to 15 mangiyibala le ma roughly nje iyafika ku7,000 mangiyibala lo mjida ethumelela le ntombazane 1.5 enikeze 1.5 eqala ukuyinika khona la ayinike khona 2,000 wayinika u1.5 ngosuku ubeyinika noma u200 noma u300 noma u100 rand. Yabona ukuxoxa nje nomuntu kuWhatsApp usemsebenzini bese umbuza ukuthi ilanga linjani lapho namhlanje yabona liyashisa nje sihle phansi kwesihlahla bese uthi na u200 rand hamba uthenga idrink or mayivuka ekseni bese ethe ingathi ngingathanda ama fried bese umthumela u100 rand. Naye ke lo mfo ubenze nje each and every day ngoba ubenethemba lokuthi mayifika ekhaya uzokwazi ukufika jabule. Uthe mayifika mayichaza uthi mayifika ngomhla ka15 wafika ntambama. Le ntombazana uyazi kubo kuthe nje ukuqhela kodwa kuyahambeka phela ngenyawo ngithi kusemakhaya uyazi kubo nentombazana iyazi kubo lo mfo mayitshela ukuthi hayi usefikile ke emakhaya wayefika ntambama ngo67 hayi ke kube ngazothi intombazane bazobonana ngakusasa awu ngakusasa ngathi bazobonana ngakusasa kuze kwashawula wesibili kushuthi lo mfo nje wayefike ngolwesibili nje kuze kwashawula wesibili lo lesisuka kulona njobe sengifonela ngolwesithathu nje kuze kwashawula wesibili lokuthi intombazane lokhu iyalena nje ibuye lokhu isiyamziba manje noma ebhala ku WhatsApp usebhala manje iziphendule mhlambe ntambama noma ebusuku kanti seseGoli ubebhala manje iphendule manje bhala manje laba abantu basendelana yonke into besendelana ama notes besendelana yonke le nonsense enisendelana yona manisa ngungwe uthando o manisafuna ukuthi kwenze into ethini basandelana yonke into. Lo mfo akasakwazi manje kuze kwaphela 7 days bengabonani. So lo mjidi ungifonela nje ngoba usefuna ukuyahlasela kubuya le ntombazana
uthi uyofuna imali yakhe ngiyambuza ukuthi uyofuna imali yani ngoba manje le mali uyifuna uyazi ukuthi ayikho le ntombazane iyesebenzisa yiphi imali uyifuna ngikwazileke ukukhuluma naye lo mfo ngakhuluma naye ucingweni ngamtshela ukuthi u7000 awulutho yes uyimali kodwa awulutho kunalento ufuna ukuyifaka kuyona ngoba uma uya lapha ya abafana bakhona wela ngazi noma bakhona nabafana kodwa abafana bakhona ngeke bekuvuma ukuthi uvele ufuke uthatha usisi wabo ngenxa ukuthi usumnikeza imali ngeke kungenzeka ukuthi uyafika lapha kufika ufe wena or ufike kufa umuntu lapha or ufike uyishaya le ntombazane ivele ishona vele ke bekhuluma indaba ukuthi le ntombazane yamxhaphaza afuna ivele ibulale ucabanga ke njobe ivalile nje emsebenzini lomjida ikhona imadlana mhlambe yebonus or something akusiwo wodwa lo 7000 awumoshile ngoba ubetha yothenga ingubo ikhanda lenziwe lo mfo inzipho ngisho izinyo legolide yonke into kule ntombazane yenziwe lo mfo kodwa le ntombazane iyojabula nomunye umuntu ngikwazile ukukhuluma nalomfo angazi ke emva ukuthi sengikhulume naye noma uzongilalela yini ngoba ngimtshenile ukuthi into ezokwenza kuzoboshwa ijele kuphela kwale mali esele kwalaba abantu ongakwazi ukubashela futhi noma ubabone injabulo yakho uyichithe kubona uzovaleleka ukuthi ungabusababona makuwaboshwa ngoba phela uma uboshwa nje udisconnectwa kuyo yonke into kwamsebenzi lo uzophela ngoba phela uzoboshwa awazi noma ibail uzoyithola mase usubulele le ntombazana it's not guaranteed ukuthi ibail uzoyithola bosisi ngiyacela ukuthi ningabi imbangela noma ingabe ingxenye yokubulawa nokuhlukunyezwa kwenu ningabe isizathu noma ningabe icause yokuhlukunyezwa nokubulawa kwenu ngiyanicela cela ifavor kumuntu wesilisa othi mawumbuka ubone ukuthi yabo lo mayise ngijikele sefuna ukungihlaba lo ningavuma ngoba insizwa njoba zinikeza imali zinikeza ukuthi zisuke ifuna ukulala nani ekugcineni suke ishayela kahle zisuke ishayela so lokho musana ukwenza sengazi ukuthi into engekho ngoba abantu besilisa abanye abanazi intombi eziningi omunye usuke kusiza ngoba esebona ukuthi wena wedwa option ayikho enye intombi uyabona so uma ubona ukuthi lo imbomuthi bale akahlali nje azi ukuthi mina nginayo intombi kunokuthi ayitshela ukuthi uzojabula nawe ebese wena kanti wena uyazi ukuthi ngeke uzojabule naye uyabona isinqumazo sithatha lapho mhlambe sefuna ukubulala sekuyinkinga ngoba phela naye ucasuka out of anger yonke lento asuke yenza out of anger so ngiyanicela bosisi ukuthi siuyeke lo mkhuba iadvice yami ngisho ukuthi ningayithathi ningawacela ama favor ningayithathi imali ningayificela imali ensizweni ezinishela noma enithandana nazo noma enijola nazo angisho kanjani iceleni kodwa kubuka umuntu uqala ukuthi lo mangahle mhlambe sibe ngicele engikhipha afuna ukungibiza nasekhaya ngingamhlabisa nilo leli ngilikhuluma iqiniso nje eliqondile ningabalaleli laba bazothi hayi intombazane iyaphiwa imali nje ungezukuyenza lutho ningabalaleli labo ngoba kune uzobusuwedwa subhekene nalento ngiyabonga kakhulu bafowethu niqhubeke ni subscribe ni like noma ni follow lo TikTok lo kulungile siyabonga kakhulu lo mlayezo bengiza nawo thank you.